Father, in the name of Jesus Christ, we love you, Lord, and we just want to know your will and want to learn your will. And we ask, Father, in the name of Jesus Christ, that as we see, because of the time running out, as we see, Lord, that time is almost finished. Sincede Nkosi nathi to move with urgency. Help us not to drag our feet, Lord. Oh, help us, because in no time. Kakhulu. Help us to understand. Help us to believe. Ndiyacela kakhulu Nkosi Yesu. Ndiyabona also Nkosi that as we are studying now, since in recap, some of your children, Nkosi, are showing signs of fatigue and tiredness. Ndiyacela Nkosi kakhulu that you just give us strength by your presence and remove, Nkosi, all the spirits of Satan that would seek to bring tiredness and fatigue at such a time as this, Lord. Please, Father. Oh Lord, we want to see Jesus, Him lifted up. We want to see, because what we need to do at this time. Please, Father, help us. We ask in the name of Jesus Christ. Amen. Mazalwan, there is something that is so important. So important that we need to look at. I know that we have written it before, but I think we need to repeat it. Yeah, it is just that important. It deserves a constant repetition. But before seeing we need to understand something. We need to understand. We need to understand the crisis is something very soon. The coronavirus is a very small crisis to what is coming. Compared to what is going to happen very soon, the coronavirus crisis is very, very small. So the crisis that is about to happen very, very soon. I say Matthew 24. So chapter 10 is found. Matthew 24 verse 9. Let's take turns. Matthew 24 verse 9. Lapho-ke bayamkhampela osizini banibulala ngiyakuzonda isizwe ngenxa yegama lami. Siyakuzwa lokho bazalwane. uJesu kuMatthew 24 ukhuluma ngani? Matthew 24 ukhuluma ngani bazalwane? Angizange kahle ngizeke. Yeah, well, brother, see. Now, with Jesus, one of the things is just before Abu is that Tina Sotini, Sizogzona, Sizogulawa, Zizizwe Zon, and then I get Kamala, Sakuza Locos alone. In the end, Jessica answer. I got answer. Which our Christ zone is this zone worldwide. Sibula worldwide. This has never happened. So this is still future. And very soon we are going to enter Bazara into that time. Very, very soon. Now, if this is a good yin as always, which is singing in this card. Ubana the Bispulana. Who's the Bispulana? Some say John chapter 16. John chapter 16. Let's begin with the run. All thing it was the run. Verse 1 to 3. Uthi Jesu lokho ngikukhulume kini ukuba ningakubeli. Bayakunikhipha emasinagogeni. Yebo, siyeza isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyakuthi ukhonza uNkulunkulu. Verse 3. Lokhu ke bayakwenza ngokuba bengamazanga ubaba nami. Siyakuzwa lokho bazalwane?
So uJesu uphinda the same thing ebesho ku-Matthew 24. Now in a matter of days, let me explain to you when do these things happen. Jesus is crucified on Friday. uJesu uyabethelwa ngengane ngolwesihlanu siyakhumbula. Matthew chapter 24, uJesu ukhuluma nama-disciples wakhe ngolwesithathu. Ngoba lithi iBhayibhile wakhuluma 2 days before the Passover. So it was a Wednesday. And then John chapter 16, it was a Thursday. So uJesu basically what he's doing la, ufika wabatshela on a Wednesday, lento abatshela on Matthew 24 ukuthi nisazobulawa ngenxa yegama lami nizonde izizwe zonke. And then ufike isikhathi sokuphela komhlaba. Ayiphinde futhi uJesu lento ngo-Thursday la ku-John chapter 16. Manje u-add more information. Uthi kusazofika isikhathi lapho lawa abanibulalayo bazozitshela benza intando kaNkulunkulu. Siyayizwa lento bazalwane? Alright. Ngicela ukubuza-ke ebandleni. Andiyazi bazalwane angedluli ngempela ningaphendula. Ubani ozobebulala labantu ekuthiwa bazobulawa? Ubani ozobulala ama-disciples kaJesu? Especially according to John chapter 16. Ubani ozobebulala abalandeli bakaJesu? Amakholwa amanye sayizwa leyo nto siyithola kanjani leyo nto mthelo sisi? Uyibona kanjani leyo nto? Angeza? Verse 2. Siyeza isikhathi sokuba lo onibulalayo uyakuthi ukhonza uKristu. Sayizwa leyo nto? So abanibulalayo bazozitshela benza intando kaKristu, sayibona leyo nto. And umuntu ofisa ukwenza intando kaKristu bani? Amakholwa. So siyakhumbula bamcela sifunde. Amakholwa azobulala amanye amakholwa. Now question number 2 bamkhumana. Kungani lamakholwa ezobulala amanye amakholwa? Ikhona lapha emavesini impendulo. Amen. Amen. Uthi uJesu lokho bazokwenza ngoba bamazana ubaba nami. Siyakuzwa lapha bazalwane. So kunamakholwa azobulala amanye amakholwa. There are Christians who are going to be killing other Christians. And uthi uJesu the reason is because they do not know the Father nor him. Okay, now ngicela ukubuza umuntu ongamazi uNkulunkulu simbona kanjani? Someone that does not know God, how do you see that this person does not know God? Umbona kanjani umuntu mayengamazi uNkulunkulu? Akamlaleli uNkulunkulu. Exodus 5 verse 2 asibukeni. Ufundi wasofika kuyena. Wathi uFaro, ubani Jehova ukuba ngaleli izwi lakhe? Yimiyelo indlela yokuhamba nayo. Angimazi Jehova futhi angiyekuvumela Israyeli ukuba ahambe. Yeah. Okay, so siyayithola impendulo la ukuthi okay. Abantu abamla into eveza umuntu akamazi uNkulunkulu yi-disobedience. Sayizwa leyo nto. Ake singeneni kuyona bazalwane. Khona ivesi engifuna siyibone elizositshela ngale nto ezokwenzeka very soon. Asiyeni ku 1 John chapter 2. 1 John chapter asibukeni bazalwane 1 John chapter 2. Walungu Jesu kakhulu. 1 John chapter 2. Asibuku verse 4. 1 John chapter 2 verse 4. Cele sizizwe kaNkulunkulu. Ithi lowo othi ngiyamazi engagcini imiyalo yakhe ungumqambi manga, iqiniso alikho kuye. Siyakuzwa lokho bazalwane?
So according to Jesu, umuntu ongamazi ongazani noNkulunkulu simbona kanjani? Ngokuthi angayigcini imiyalo kaNkulunkulu. Kunjalo bazalwane siyibona leyo nto. I hope sayibona bazalwane. Sayibona aphi? Umuntu ongamazi uNkulunkulu. Ngisho noma angathandaza kanjani. Mayengayigcini imiyalo kaNkulunkulu, uthi Jesu akamazi uNkulunkulu mama. Uthi Jesu akusho mina. Siyakubuka lokho. Now let us come back. Asiyilike le nto lama verse awu-3. Kumente 24 ukuthi sizobulawa. And then ukuthi John 16 ku-repeat sizobulawa. Then ukuthi sizobulawa amakholwa. But sizobulawa ngamakholwa ngenxa yokuthi akamazi uJesu. And then ku-1 John chapter 2 verse 4 kuthiwa umuntu ongamazi umbona ngokuthi angayigcini imiyalo kaNkulunkulu. Siyayizwa leyo nto? So uthi Jesu sizobulawa ngenxa yokuthi abantu umyalo kaNkulunkulu abawulandeli. Siyayizwa leyo nto? Basically, that is what Jesus is saying. Uthi lamakholwa azobulala amanye amakholwa kuzobe kungamakholwa angayifuni imiyalo kaNkulunkulu. Sisekhona abazali sisahamba sonke. Simple Bible language. Now ngicela ukubuza nge-common sense yethu okanye nge-common knowledge yethu. Kwimiyalo kaNkulunkulu njengoba siyazi the 10 commandments. Owuphi umyalo ongathi bazalwane kunokuxabanisa phakathi kwamakholwa okanye owuphi umyalo ongathi ngingathini abazalwane bathi iyize besithi bayelandela imiyalo kaNkulunkulu kodwa lona bawubeka ecaleni bawushaya indiva umuphi lo myalo? Angizomdlala isabatha. Siyayizwa le nto bazalwane? So it does not have to be all the commandments. Ngoba incwadi kaJames chapter 2 iyazi ukuthi when you break one, you break all. Angisho kanjani? Ophule one, uphule yonke. So it does not even have to be all the commandments as azoxabanisa. Just one. And kunjalo. So ngifisa bazalwane ukuthi into ezokwenza lesikhathi lesi esiyakusona senzeke ukuthi umhlaba cishe sewuphelele wonke. Uzongila ngathini? Uzojikisa. Uzongayifuni isabatha laNkulunkulu ngisho kanjalo. The whole world is going to turn their backs from the Sabbath of God. Nayi uJesu ayisho. Uthi sizobulawa, sibulawa amakholwa. Hawu kanjani abantu bekholwa? Uthi Jesu kahle kahle ithi njengoba bezombulala is because they don't know umthetho wami. And the law that many people, many Christians are neglecting from God's 10 commandments, it's what? It's the Sabbath. Umthetho weSabbatha. Do you know bazalwane? Asiyelo incwadi yesambulo. Siyakusambulo manje. Sizayibona the same thing manje sibona kwini kwisambulo. Chapter 14. Sizofunda nje isigijimi sezigilo sezintathu but we're going to look at the first pen, verse 7. Now ngifuna ukusho ukuthi mawufunda incwadi yesambulo chapter 14 uyathola khona ukuthi after isigijimi sezigilo sezintathu ubuya bani uJesu Kristu yabonakala kuverse 14 uJesu ebuya ngamafu seyizovuna lithi iBhayibhile isivuno sesiready ukuvunwa emhlabeni. So after the angel's message uJesu yabuya. So if uJesu ubuya directly after sekushunyela i-angel's message, that means i-angel's message yanini yakwesiphi isikhathi? Angizwa? Ukwenti uyishilo brother wase before kubuya kaJesu. Okay, yes, kwanini igama engilishole ukuthi ayisithi esiphi leso sikhathi igama leso sikhathi sithi yini? Lesikhathi just before kubuya kaJesu ukuthi isikhathi sani? Ukuthi isikhathi sokugcina. Mhlawumbe bengathi ngibuza i-trick. All right, it's fine. Isikhathi sokugcina. So the fact that la ku Revelation chapter 14 after the angel's message ubonakala uJesu ebuya verse 14 no 15. That means the angel's message isikhathi sokugcina. Now notice ukuthi ithini le message mayisaqala.
Kuninto engifisa siyibone. Verse 7. Cela uYohane uzifundele verse 7. Amen. Now, li message yokuqala ithi asikhule kuye wenze ini izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Do you know ukuthi bazalwane Revelation chapter 14 verse 7 it's almost a direct quotation from a verse in the Old Testament. Revelation 14 verse 7 is almost directly from a verse in the Old Testament. Ubani ufisa ukuthatha lo verse, especially the last part bazalwane, le part yokugcineka ka verse 7. Njengoba sibizela ukuthi asikhuleke uNkulunkulu, ingilosi i-add any part ezosikhumbuza about something esesiyikhohliwe. Ucashuniwe la. Ucashuniwe into ku-Old Testament. Awufuna ukuzama siphethe. Ucashuniwe kuphi? Bana bafuna ukugesa ebazalwane ukuthi what verse is this ekucashune kulona. Umshumayeli 12, okay? Yes. Lord uNkulunkulu uzawahlulela, yes. That's true. Umshumayeli 12. Kuhlanganisa amavesi awu-2. Now the last part yayo, the legal of this. Uqinisekile mama Umshumayeli 12. Ngicabanga ukuthi verse 13 mangaphosisi. Umshumayeli 12. Kodwa kunelinye ivesi bazalwane, oh saints. Okay, asambeni Exodus chapter 20. Begithi sizoshare kodwa hayi angifuni sisheshe, ngifuna sihambeni sonke. Angizokuright ngicela sihambeni sonke. Exodus chapter 20. Ngifuna sibuke ukuthi yiliphi ivesi ekucaphuna kulona. Angisho ithi le ngilosi asikhulekeni kuyena uNkulunkulu odale izulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi. Now Exodus 20 kuninto engifuna siyibone. Ivesi esolibuka verse 11. Angivila verse 8 umthetho wesabatha lokuqala ukuthi khumbula umhla wesabatha usuku lesabatha ulingcolisa. And then ithi ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukho. Waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lwesabatha, walingcwelisa. Sayizolani bazalwane? Asibona manje ukuthi kucashunwe kuphi? Ucashunwe la ku verse 11 kulo mthetho okhuluma ngesabatha. Uyazi ukuthi nawo aphethulile abantu abafunda iBhayibheli, ama-scholars, ama-biblical scholars bayavuma ukuthi ku-Revelation chapter 14 ku-verse 7 kuyo yonke incwadi yesambulo it's almost the biggest quotation from the Old Testament. Amanye amavesi okusambulo azoquota mhlambe words from the Old Testament, but ukuthi kuquote amagama alandelana kanje exactly. But this is the biggest quotation from the Old Testament. Isambulo 14 verse 7. So ngizama ukuthi imessage yokugcina uNkulunkulu asinikeze yona, imessage esikhumbuza ngesabatha. Sayibona leyo nto? Now bazalwane, why uNkulunkulu uzosinikeza imessage esikhumbuza ngesabatha? Yingoba kulezi zinto esiphila kuzona abantu bakhohliwe isabatha. Futhi yingoba uNkulunkulu esazi ukuthi iy'ntshushiso zokugcina zey'nsuku zokugcina zizobe zime la kulo mthetho wesabatha. Zila kulo mthetho wesabatha bazalwane. Now asene kwincwadi yesambulo chapter 13.
Sambulu chapter 13. Singakhohlwa wazalani lokhu sikufundile. Ngizoqala ukubuza imibuzo ngoba lokhu sake sakufunda before. And ngiyakhumbula noma Bhilani senza ama-study kade sifunda lokhu kudlula. Now, ngifisa siye kuSambulu chapter 13. Angiziqala nje phezulu, ngiqala ezansi. Asiyifundi yonke ngoba there is something ebalulekile ngifisa siyibone. Verse 15 to 17. Sambulu chapter 13, sifunda verse 15 to 17. As sifunda bazalwane, as umuntu efunda, abe ready to answer imibuzo ngoba siyaxoxa. All right. Let's sifundeni khona usifundele. Sanikwe futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya, ukuze umfanekiso wesilo ukhulume, senze futhi ukuba bonke abangakholelwa umfanekiso wesilo babulawe. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabancipheleyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazibheke uphawu esandleni sabo sokunene noma ekhunzini labo, ukuba angabikho ongathenga nokuba athengise uma engenayo uphawu, igama lesilo noma isihlalo igama lesilo noma isihlalo segama laso. Amen. Siyabonga. Nabazalwane lana kukhulunywa ngesilo. Kukhulunywe ngomfanekiso wesilo. Kukhulunywe ngani? Ngophawu lwesilo. Siyakuzwa lapho bazalwane. Leyo i-30 message already. Nangibuza ukuqala engizokubuza. Abantu ukuze bamukele uphawu lwesilo bazokhoqwa kanjani ukuthi bamukele uphawu lwesilo? Yini ezokwenza ukuthi basibeke uphawu lwesilo? Yini izinto eziyi-2 engizifunayo? That 2 reasons. Njengangibuza nje le question, I want two answers basically. Into yokuqala neyesibili. Yini ezokwenza ukuthi abantu bazifake uphawu, bazibeke uphawu lwesilo according to these verses? Bazalwane isikolo angizesikolweni yekumiwe yini ezenza abantu bazibeke uphawu lwesilo? What will cause people to receive the mark of the beast? Okay, ukuthenga nani? Nokuthengisa. Kuthi abantu abanganalo uphawu lwesilo abazikwazi ukuthenga nokuthini? Nokuthengisa. Number 1 lo. Number 2. Kumano, ada pendul. Okunombuzo. Bengithi yini according to lama verse ezokwenza ukuthi abantu bazibeke uphawu lwesilo? So sasiyithola impendulo yokuqala ukuthi ngeke bakwazi ngoba bezobe bengakwazi ukuthenga nokuthengisa bengenalo uphawu lwesilo. They cannot buy or sell except they have the mark of the beast. Siyabona leyo nto. Number 2 ke bazalwane. Bazalwane nginineze ihlupho. Verse 15. Verse 15. Yini abantu abayisabalayo ngempela? Ukubulawa. Basaba ini? Ukubulawa. Siyabona leyo nto? So 2 things usathana azosebenzisa to make sure ukuthi abantu bathola uphawu lwesilo. Ukuthi abantu azothreatenishwa ngokubulawa. Number 1. Number 2, abantu azothreatenishwa ngokuthi anisazokwazi ukuthenga nokuthengisa manje ngenaphawu lwesilo. Siyabona leyo nto?
Okay, senengiphendula umbuzo wokuqala. Umbuzo wesibili wami uthi yini isilo? La kule chapter isilo sirepresenta ini? Sirepresenta bani? Who is the beast? Okay, ngizile leyo mpela ngiphetha kuyizwa ngicela nje sizwakale. Isilo ubani? Angizwa maqala uSatan. Okay. Ikhona impendulo? Mama no angizwa mama Upo. You know why mama as you go? You know last time I told Satan. Angizakhumbula sengathi njalo. But kunjalo bazalwane, uSathane yena uDraco akayena isilo. Sayibona lona? Kuno Draco nesilo. And kuthiwa isilo sithola amandla waso kuDraco. And mafunda isambulo chapter 12 verse 9 siyatshela ukuthi ubani uDraco. iDraco ubani? uSathane, inyoka endala. Ethiwa umhlebi. Sayibona leyo nto bazalwane? uDraco lowo. Isilo eBhayibhelini sasikhulumile last week and asihlala kuyona kakhulu vele ngoba this is not the study. But isilo eBhayibhelini sirepresenta umbuso. Lokho sikuthola kwincwadi kaDaniel chapter 7 verse 17. Sayibona leyo isilo eBhayibhelini representa umbuso. A beast represents a kingdom. And must become identifying marks lapha bazalwane. Isithethe ngengene bona wonke. But mawufunda nakuncwadi esambulo siyatshela ngesilo for instance lesi. Kuthiwa sizohlambalaza, sohlambalaza. Igama likaNkulunkulu. Sayibona leyo nto? Sokhuluma inhlamba. And ngokwe-English inhlamba yokuhlambalaza kuthiwa yi-blasphemy. And mawubuka iBhayibhile kunama-definition awu-3 we-blasphemy esatholayo. Number 1, one uzongisiza. Abazalwane ngiyabona sikhohle aka ngijabule ukuthi uNkulunkulu ukufakile ngempela ukuthi sisiphinde lesifundo. Yebo. Sikuthola kule verse emntwana ngibona ngathi mamncane ngiyabona ukuthi kunencwadi eyiphethe vele. Mark 2 verse 7. Amen. According to Mark chapter 2 verse 7. Umuntu mayethi umuntu yena kodwa athi kwazi ukuthethelela izono. iBhayibheli lithi yini leyo? Inhlamba, blasphemy. So isilo kumele kube umuntu, kumele kube yipower ethi kwazi ukuthethelela izono. Ngoba ku Revelation chapter 13 verse 5 siyatshela ukuthi izokhuluma inhlamba uNkulunkulu. Then iHebrew yesibili okucela ngisiza abazalwane yesibili inhlamba. Ungayiphinda nje mamncane. Ukuthi uNkulunkulu ube umuntu sayizwa leyo nto lokho sikuthola kweliphi ivesi? John 10 verse 33. Mhlambe ngalisho wrong last time or walibhala wrong, one of the two. With John 10 verse 33. So mele silindele ukuthi le power isilo kuzoba ipower eclaim ukuba uNkulunkulu sayizwa leyo nto. Then number 3 sasithe yini? Ukuphika amandla kaNkulunkulu noba into eyenziwa amandla kaNkulunkulu umoya ingcwele uthena yenziwa yini? uSathane. Lokho sasikuthole kuMatthew 12 kuverse 32. Sekhumbula bazalwane. And you know that the Roman Catholic Church has done zonke lezo zinto. Ayesikhuleni. Nasi sini. Asike sinye bazalwane. And uNkulunkulu lesilo usifanisa nengwe. Mawufunda incwadi yesithinye esambulo chapter 13 verse 1 uthi Johani ngabona isilo esifana nengwe. Siyayizwa leyo nto? Ingwe into egqame ngayo edume ngayo eBhayibhelini ukuthi ingwe ayiwashintsha amabala wayo. Salikhumbula lo verse kuJeremiah chapter 13 verse 23 ithi can the leopard change its spots? Meaning uNkulunkulu what he wants to show us ukuthi Rome will never change. And do you know why uNkulunkulu efisa ukusibonisa ukuthi iCatholic Church asozishintshe? Ingoba iCatholic Church izozama ukuzibonakalisa ngathi seyishintshile manje. And yazi mawubuka indaba kungathi kunjalo ngempela.
Uyathi lo Pope njena hayi uyabona nje seyithobekile uyabathanda abantu futhi ufree nje ukuthi noma yini kube ngathi kuba ngathi ayizikwenzeka lento ekhulunywa la izwini but uNkulunkulu uthi yingwe le ingwe ayiwashintsha kwabantu wayo ukuthethelela izono nabo abantu hayi umuntu oyedwa amadoda amaningi aguqile phambi kwakho uPope la and lokho ezinye siyazazi lokho ama-confessional box la siyawazi la umuntu mayovuma izono zakhe angazivumi directly kuJesu azivume kubani kumpristi and ebandleni lamaroma akekho umpristi odlula uPope this is the Bishop of Rome uPope so uyabona inhlamvu yokuqala ukuthi bathethelele izono and inhlamvu yesibili bazalwane asiboni kahle la inhlamvu yesibili it's when umuntu ezenza uNkulunkulu la emhlabeni siyabona bazalwane ukuthi uPope lana banobona endlile asiboni kahle ne kodwa babuke ividiyo bazobona ngoba izovela kahle but lana asiboni kahle izingilosi amakherubi la khona ikherubi la nekherubi la and uPope usesenta phakathi kwamakherubi according to iBhayibheli bazalwane ubani uhlala phakathi kwamakherubi uthi uNkulunkulu uNkulunkulu uhlala but yabona isihlalo sakho ungasithola namanje lona nje uPope umdala this is Pope Francis into yamanje makherubi and iBhayibheli lonke uNkulunkulu uhlala phakathi kwamakherubi siyabona la umkhuleko obhalwe uDavide uNkulunkulu uthi give ear O shepherd of Israel you that leads Joseph like a flock you that dwells between the cherubim uthi silalele Jehova wena uhlala phakathi kwamakherubi but manje sekhona abantu phakathi kwamakherubi inhlamba and nama-persecution abantu babekhuluma iqiniso likaNkulunkulu ngesabatha nangokuthi akumele sifune intethelelo kubantu kumele sifune kuJesu kuphela babebulawa kodwa banamadimoni ngisho noma bangenza eziphi imanga kuthiwa basetshenziswa ngamadimoni so yabona le inhlamba zowu-3 and also ku-Revelation chapter 13 verse 5 siyatshela ukuthi lesilo sizobe sibusa 1260 years and ngempela kwenzeka kanjalo kodwa sidlule bazalwane bengifisa nje sibuke ngempela ukuthi lesilo i-Roman Catholic Church manje izofika kanjani i-situation la abantu baphoqwa ukuthi baye ukukhonza ngesabatha nabo abantu babulawele ukukhonza ngesabatha ifika kanjani simple bazalwane before sibone mhlawumbe lo simplicity ngicela ukubuza ibalulekile lokubuza ngicela ukubuza uphawu lwesilo yini sesizile umbuzo wokuqala senophinda seningiphendulile bazalwane ukuthi hayi impela abantu bazophoqa ukuthi bamukele uphawu lwesilo ngenxa yokuthi bazobe be-threatenishiwe ngokuthi ngeke bakwazi ukuthenga nokuthengisa noma bazothreatenishwa ukubulala manje ngicela ukubuza uphawu lwesilo lona yini asike sizeni abazalwane Sunday law okay ukhona umuntu afuna uyichaza kangcono mhlawumbe afuna uyichaza mdala ukuthi ngoba i-Sunday law umthetho siyabona leyo nto just because umthetho akusho ukuthi umuntu uphawu lwesilo kunento umuntu yena kumele ayenze ukuze kuthiwa manje seyinophawu lwesilo angisho kunjalo Sunday law is just a Sunday law the government will make a Sunday law that's true but ngifuna nje sike mhlawumbe siyichaze nje kahle Sunday holiness okay yebo Sunday holiness umuntu ukuze amukele uphawu lwesilo kumele enze njani before ngiphendule bazalwane asifundele quotation asithi ukuthi abaseRoma bona bathi yini uphawu lwabo angithi kuze wazi uphawu lwesilo kumele wazi isilo kuqala
Now isilo sesiyalazi ukuthi yini isilo. Now yini Paul isilo? Of course the Catholic Church claims that the change Saturday Sabbath to Sunday was High Act, and the act is a mark of high ecclesiastical authority in religious things. Kuthiwa le act yokuthi bashintsha isabatha ukuthi lisiyo Saturday le Sunday, but that is the mark of their authority. Ngoba akekho uphekisa leyo, and ayikho eBhayibhelini. The change has no verse in the Bible. The Bible has more than 31,000 verses. There's not even a single verse elithi song. But the whole world bows down to Sunday. Why? Catholic Church. But this is the mark of their authority. Say the Lord, as is the but the mark of the beast. When it was the beast, then must have the beast, who the beast, yini mark yako. I'm not going to guess what was the one. Or was it going to mark of the beast to Tabumpegi, lemon drugs about the team, or the mark of the beast in one for everyone. Kala uhi beast kanjani Tabumpegi, as called in now. Was it Tabumpegi? No, was it to ban? As if the name never shall be marked. Now you want to have this is Lennon is stopping the list, me Badoya, Catholic record of London, Ontario, September 1, 1923. Is unlucky, but Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible, and this transference of the Sabbath observance is proof of that fact. Abantu babhale in writing which the church is above the Bible. And the transference of the Sabbath observance is proof of that fact. But Sunday is our mark of authority. Meaning, quotation where they say the same thing. But when proof the mark of the beast, it is Sunday holiness and Sunday sacredness. But umuntu only receives the mark of the beast when the mark of the beast is enforced by law. When Sunday holiness is enforced by law, and umuntu akhethe seyena ulwazi ukuthi lena ngiyintando kaNkulunkulu, intando kaSathane, kodwa still ngenxa ukuthi esaba ukufa noba esaba ungakwazi ukuthenga nokuthengisa ayikhethe leyo nto. Siyibona leyo nto alishiye isabatha kaNkulunkulu abambelele kwisonto likaSathane. Do you see that, bazalwane? Then lo muntu receives the mark of the beast. Umbuzo olandela ukuthi hawu uphawu kuyokwenza kanjani ukuthi imibuso yonke yenze lo mthetho kanje? Yasizweni bazalwane. Do you know kunezincwadi ezilapha emuva bengizothi bavilane mhlambe masiqeda ngazi ayakhulume something ngazi. Kunezincwadi ezilapha emuva bazalwane ezibalulekile. One of the books is The Great Controversy. Ngomusa kaNkulunkulu sigcine sesikwazile kodwa incwadi ekudala abantu bebuze incwadi abanye abazalwane zikhona nje incwadi ezikodile and they are very very cheap price yazo. So mhlambe nje ya ningacontact uMabhilane ngoba yimina ezinye mhlambe ningazibona futhi manifisa ukuyibona but ngenxa yokuthi mhlambe sokuqeda la ilanga lingashona asidayisi ngesabatha we are not going to trade. Siyabona noma bazalwane and then nje so we are going to speak emafonini ngazo. But in a very important book, A Great Controversy. Again, uNkulunkulu wenza zonke izinto ezicace ngomoya wesiprophet, Great Controversy. Mawufunda ku page 589 na ku page 590, mapage alandelana, uthi uSathane uzoletha izinto eziningi, izifo, ama-accident, nama-earthquake, nama-natural disaster, ne-climate change. Siyabona nje kukhulunywa nge-climate change. Because you want to let my natural disaster, which Satan is going to be at work. And then Satan is going to give Abantu a wrong interpretation of those things. He's going to tell Abantu the reason why basukile kuNkulunkulu. And basuke kanjani uNkulunkulu ngokuthi bangalihloniphi isonto. Sayize lento bazalwane. Ngifisa sizwe kahle ukuthi izokwenzeka kanjani. Kuzoqala kwenzeka ama disaster ngamkhumalo. Kube khona izifo njengoba khona coronavirus manje.
njengoba khona manje ama-disaster ama-earthquake njalo almost every day, every week. If umuntu obukayo nje izindaba zakwezinye izizwe kune-earthquake every week. And kumile the climate change, and kune-solution engizonibonisa yona athi nayi solution. But sesiyitsheliwe le nto great controversy long before yenzeke. Satshela ukuthi masebenzeka lezi zinto kumele nazi ukuthi into elandelayo yini? Sunday law. That's why kuMatthew chapter 24. kuMatthew chapter 24 kuqala verse 7. Athi kuzoba khona ama-earthquake, kuzoba khona izifo, kuzoba khona zonke lezi zinto. Athi then kuzoba khona iy'ntshushiso. Siyibona leyo nto? So before kube khona i-Sunday law, iy'ntshushiso kumele kube khona zonke lezi zifo nazo zonke lama-natural disaster. And in great controversy, page 589 to 590, siyatshela ukuthi masekhona lezi zinto ongicela. Upopu uzothi the reason why kunalezi zinto ngoba sisukile kuNkulunkulu. Sisuke kanjani uNkulunkulu? Abantu bazobuza. Ungoba isuku lakhe lesonto asilihloniphanga. And then kuzoba ne-desperation ebantwini ukuthi thini sibuyele esontweni, sibuyele kwisonto. And abantu bazokwesaba. Noma ufuna great controversy again kupage 592 ukuthi abantu yibona abazocela uSunday kuyibuso, bazothi bring back. Kuzobe khona ama-strikes, ama-Sunday movement strikes. Senze leyo nto. Othi ngibona ukuthi already how close are we to this event? Do you know which othi ngisondele ngifunde kuqala i-coronavirus last year asizwe ukuthi ama-Catholics athini. Ngizofunda nje bazalwane. Then April 8, 2020, angizakuthi i-coronavirus yaqala around those times. Ngizobona i-comment yabo ukuthi ithini. Yini ekhoza le coronavirus nama-lockdown, global lockdown. Ithi half the human race is under some form of lockdown, as if suddenly consigned to an involuntary retreat. It has we sometimes failed to honor the Lord by keeping the Lord's day. But have we treated Sundays just like any other day, as a time to go shopping, to get work done, and pursue our own agenda, instead of taking time to deepen our relationship with Jesus, to relate with family and friends? And then listen with it. In the Old Testament, God decreed that Judah would go into exile for a time corresponding to all the Sabbaths they had broken, until the land has retrieved its lost Sabbath. Then Martin, so now, perhaps our frantic society is retrieving its lost Sabbath. Say the Lord of the Lord. Everything is hard. Kuthi ngesikhathi sakudala u-Israyeli mawuphula isabatha, uNkulunkulu wayevuma ukuthi abantu baye e-exile bathinjwe ukuze umhlaba uphumule, so that the Sabbaths are kept. And then maybe now, as the coronavirus iqalile, indlela kaNkulunkulu to what? To retrieve the lost Sabbath. Says the Lord. So do you see ukuthi in a very subtle way, ngendlela enokuhlakanipha bazama ukuthi emhlabeni wonke. The reason why kanje kune-COVID, kunama-lockdown, sesifosikile ukuthi sihlale emakhaya, it's because we are not obeying uNkulunkulu ngokugcina isabatha lakhe. But when bona bethi isabatha, they mean Sunday. Says the Lord. This is last year. And it got great controversy. So many years ago, this is what is going to happen. As these things happen more and more, this voice Esholand is going to get louder and louder. And we know it position as is well now. Again, he's a foot on the wall. But an interview with a journalist, air interview concerning coronavirus is one good watching, I think. It is echoing his familiar paper emphasis on
Indlela in nature ipunisha ngayo abantu to take better care of nature. So yena ulinga coronavirus nani climate change. But in nature siphatha kahle. Sikhipha ama-carbon wathathe. Let's don't take it as keep. Therefore, now we're being punished. And bazalwane, next time we connect climate change, ngifune sazi ukuthi into eyakuyona uSunday. That's the law that is going to be made. Because listen to what the scientists are saying. It's not only the Pope or the lezinto they need us to return back to Sunday. Listen to what the scientists are saying. Go follow that article. Now they are last year. If scientists have begun to recognize the wisdom behind a technological sabbath, when cities in Israel shut down for the Jewish holiday of Yom Kippur, nitrogen oxide pollution plummets. That one day of rest makes a difference. But the scientists have determined that a day of rest would reduce the carbon emissions dramatically without any additional spending, new technologies, or environment consequences. Which scientists have determined that we just need 1 day of rest in a week. How many days? 1. That's what scientists are saying. Now, scientists are asking to look at the but not to look at 3 days of rest. Sunday! Do you know what is this link where this is paradise? It's that this was already the seat in a month. Una video where abandoned authority. But we must use the coronavirus lockdowns as a template for the climate lockdowns. But we need to have one lockdowns to fight climate change. Can you imagine now? Rest 1 day a week. Now, we are Sunday, just like the Jewish Sabbath. It heals our relationships with abantu. It brings us closer together. And food is Sunday. He has seized to take better care of the environment. How he links Sunday and the environment and us. But this is what Pope wrote in 2015. In 2015, I'm sure it's a season guy. So Pope put the solution for climate change is Sunday. Scientists are saying that the solution for climate change is a rest 1 day a week. Do you see what this was? Now, let me ask you. Umuntu oshonelwe abazali bakhe bonke ngenxa ye-earthquake. Nomuntu owaluza ifamily yakhe yonke last year kulama fires ase-America. Nomunye oluze ifamily yakhe yonke kule mvula manje kulama floods bese-Australia this year. Nomunye futhi oluze ifamily yakhe ngenxa yokuncibilika kwama-ice in the Antarctic. Do you think uma sebetsheliwe sebe-convinced ukuthi into ekhoza lezi nkinga zonke it is because sikhulu Sunday? Do you think bazosho kamnandi bathi oh siyacela mzala nokugcina uSunday? Do you think bazosho kamnandi? No, bazalwane. Umuntu olahlekelwe ifamily yakhe ngenxa ye-COVID. Mase itshela ukuthi zonke lezi zinto is because of Sunday. Asikugcina uSunday. Mase wena ushumayela ukuthi Sunday angagcina sabathe uNkulunkulu nje bazosho kamnandi oh babuhlungu siyacela nje kancane babuhlungu oma kancane. Do you think bazosho kamnandi beqeda kushonelwa? Kuzokwenzeka sikalothi bazobe semnyango wakho ukuthi ubuhlungu. Kobe sosukile nobaba bese baba sithi ubuhlungu. It's going to get very, very bad. And we need to prepare for this time. Now, there's one thing only in Bazalwane CC discuss much. Then say about Kutiwa. In there, as the father guy Sunday law. Oh, Father, please help us. In the letter of Sunday law, we will not be able to buy what you said. In there,
Meaning ngesikwazi ukuyothenga la esitratweni mhlawumbe siyabona lokho. Ngesikwazi ukuyothenga siyabona lokho bazalwane. And nokuthengisa futhi ngesikwazi ukuthengisa senze imali. Ngesikwazi ukuthengisa nama-services wethu. Meaning there will be no work usebenze unless you receive the mark of the beast. Siyakuzwa lokho bazalwane. Very, very soon, if we believe that this crisis is very soon, then we need to begin preparing. But now, we tell kuzo kunyeke, sathi ngayikuzile last time sifunda lento. Indlela i-economy yethu eyiyona manje. Indlela i-economy yethu eyiyona manje bazalwane. Ingaba ikhona indlela abangangivimba ngayo ukuthi ngingathengi la mntanzi noma ngokomela ekoneni. Ikhona indlela abangangivimba ngayo ukuthi ngingathengi. Ayikho. Do you see that, bazalwane? So the point is that in the current state of things, in the current economy, ngeke yenzeke lento esiyifundayo. So there must be new laws surrounding the economy. There must be new laws surrounding the economy. Do you hear that, bazalwane? In order for it, ukuthi kwazi kwenzeka ngale ndlela. Now, ngicela ukungibonisa eBhayibhelini, ngiyafisa bazalwane ukubona. Ngicela ukungibonisa eBhayibhelini ukuthi yini ekumele yenzeke before there are new laws surrounding the economy. Let's just look at two verses. Asihambe sikuncedo Genesis chapter 47. Bazalwane isixwayiso esibalulekile kakhulu lesi. Something is about to happen. Genesis, just begin. Okay, back on and back page. Chapter 47, bazalwane. Chapter 47. Ayesibukeni ithi iBhayibheli isiphelile imali ezweni laseGibhithe nasezweni laseKhanani. Bonke abaseGibhithe beza kuJosepha sibeni lapho. Isiphelile ini? Imali. Bonke beza kuJosepha bathi siphe ukudla. Siyakufelani phambi kwakho na? Ngokuba isiphelile imali. Say the Lord. So yaphela imali, meaning money failed. With King James Version. And it came to pass that when money failed in the land. Say the Lord bazalwane. Imali yenza njani? Yaphela, money failed. Now notice verse 26. Notice verse 26. And Joseph made a law. I think uJosepha washaya umthetho ngezwe laseGibhithe ukuze kube namuhla ukuthi uFaro uzakuba nobesihlanu kuphela izwe labapristi bodwa alibanga yilo elikaFaro. Bazalwane, ngifuna sibambe uverse 15 noverse 26. uJoseph unomthetho omusha owushaya uverse 26. Sayibona leyo nto? There was a new law that Joseph brought. But before Joseph alethe umthetho omusha, kumele kwenzeke bazalwane kuverse 15. Kumele kuphele imali. Noma nge-English kumele kale ifele imali, ifele economy. Sayibona leyo nto bazalwane? Before there was a new law, before kunemithetho emisha, kumele ifele imali. Now bazalwane, nayi into engiyisugestayo. And iBhayibheli ivumela lento engishoyo. Before uqale izinto sizibonayo sezisondele. One of the things ekumele yenzeke kumele kuthini ufele i-economy. Le economy sikuyona kumele ifele. Ukuthi izofela kanjani ngingangibuzi bazalwane angazi. But what I know is that izofela very soon. Siyakhumbula sifunda ukufela kwe-economy. Ayisibuye ngizorida nama-project abantu laba bazalwane abafunda ezemali ama-economists. I-economists le ehlonishwe emhlabeni kakhulu yizwa ukuthi ngizosondela ukuze ngifunde kahle. Igama layo uLegendance ile ngangikhuluma last time ngithi ngayibona kwenye video omunye umngane wami wayipostile. The first time ngibona nje ngithi ukuthi sengisiyibulisise le nto ayibona lapho. Now listen to this. It's the riskiest market since 1929.
Banokhumbula kwenzeka ngo-1929 kwenzeka i-Great Depression of '89. The difference is that in 1929 wasn't as global. Miss America had a depression in 1929. This is an everything bubble. This may be the biggest bubble crash ever. Stocks, commodities, real estate. The next crash is the initiation of the next big economic downturn, which will be much worse than the one in 2008, 2009. Where then my bambuza what is of Figani, that is of Figani. What is economies of pressure? Which is going to be worse than 1929? It's going to be worse than 2008 and 2009. And do you know what was around in 1929? During the Great Depression, 1929 to 1931, about who were well-off people, like teacher or engineer, abantu abahotela, abantu well-off show. For 1929, it became so bad that we made all line for good. Are you with me, Mozalana? When the economy crashed in the US, it's only now where we're going to accent about survival. Now it is going to be worse. And then by moves of an interview. But the letter of Kumangai, Montobang, and the economy. Montobang is over there. He's very dead with that team. It will likely come by the end of June. Probably soon, this year, 2021. Would it will likely come by the end of June? Probably sooner. Would the next crash will be worse than the last one because it will come from higher levels and to lower levels. Let's remember the one. Now, means you are saying, Umuntu, who heritage and our prediction. About we are found. I have connection lesson. And Gemma gives everybody and he's with me next over Zega, go to message, say the members around, but I did show we are told what the language is over Zega. And about the thinking men and women, they can see it coming. Say, when I don't, more than the education, page 179, it is they are thinking men and women. Ababuga is with on club, Ababona, Yogi, 9 years of next from the things that is stressed. Let me come in. Babo with Abunga, we're going to have strikes after strikes, going to have calamities, going to have disease. We have not got something is not making sense. Something is not making sense. And this man, the economic crash is going to happen very, very soon. And that is put it by Glenn. In order to be new laws in the economy, the old economy must stay there. And there is no way with the current economic system. So we will have another system so that we fulfill Revelation 13. And the man says the current economic system is of failure very soon. Business tech, the Italian Let South Africa. Now, 2020, it is South Africa faces a precipitous economic and political collapse by 2030. But between now and 2030, South Africa will collapse. Say the Lord was alone. So it's not only America where that's going to threat the economy. And the moon will heritage, let's global threat. But man, other companies, even under South Africa, between 2020 and 2030, South Africa is at the risk of a political and economic collapse. And the reason why I'm sharing this is because our only chance of survival, if the economy is going to collapse, our only chance of survival
is if siyawashiya amadolobha sihambe siyohlala emakhaya. uJesu kwincwadi kaMathewu chapter 24 mawufunda uverse 21 ngiyacabanga verse 20-21 uthi mase nibona lezi zinto zisenzeka labo abaseJudiya abahamba ezintabeni, in other words labo abasemadolobheni abaphumi baye kubi emakhaya. uthi ngoba leso sikhathi kuba isikhathi esibi ukudlula zonke izikhathi ezake zabakhona since uqale umhlaba. Senze lo bazalwane udala siyiza le message. Yabona manje this is again umoya wesiprophet usho lento eshiwo uJesu. Uyayisho uJesu and then uJesu uyayisho eBhayibhelini, uyayisho kuMathewu baluMathewu lapho kuMathewu 24 and then azoyisho futhi nakomunye umprofeti wakhe uEllen White. uthi the time which the time is fast coming when the controlling power of the labor unions will be very oppressive. Again and again, the Lord has instructed that our people are to take their families away from the cities into the country where they can raise their own provisions. But very soon afterwards, we will check out. And you know what's running with Santa Joseph? About Joseph, was a very money, separate name, one was 10 the Tina Scabba. Who know what is loud. So do you see people are able to sell themselves? Get on your land. And do you know what's running if we don't listen to the instruction of Kumpul? Who's going to get exactly the word? We are going to sell ourselves. We are going to receive the mark of the beast. Sikane uphila impilo ukuthi sizenzele izinto siyitshalele siyimele sibena amanzi wethu singadiphendi isystem angeke uhlale le plaza angeke uhlale nakuphi la eThekwini ungakhokhi because even if umuzi wakho sewuthengile usenama-rates angisho angazi ibandla lethu ngesikhathi sisandele lizoza kanjani ngoba phela yekho kwama-rates but angisho ukuthi ibandla leli alusukela le emakhaya uNkulunkulu uyasho through the same writings uyasho ukuthi in the cities uNkulunkulu must have memorials but thina akumele sihlale in the cities uthi we are supposed to work the cities from ngaphandle sisuke from outside of the cities to work the cities and the towns kanjalo kanjalo njengoba wayesenza uJohn the Baptist njengoba wayesenza uAbraham njengoba wayesenza uEnoch bonke abantu kudala besebenzela uNkulunkulu basebenza kanjalo njengoba wayesenza noElijah he was staying in the country but uyena uNkulunkulu wamsebenzisa to convert the people in the city ungazitshela ukuthi uhleli kwi-city ngoba ufuna ukuconvert abantu kwi-city nangu uNkulunkulu wathi wayehleli eSodom neGomora waconvert abantu instead wakonvertela unkosikazi wakhe nezingane zakhe lezi ezashadayo and then nalezi zazisele naye zakonverteka nazo zathatha isimilo saseSodom. Ngibona kanjani bathatha isimilo saseSodom? Yingoba masebenzisa ubaba wabo lezintabeni ithi iBhayibheli bamuzisa iwayini bamrape angisho kunjalo bayifunde kuphi irape Sodom. So bazalwane uNkulunkulu is just warning us that we need to leave the cities. And into ezokwenzeka very soon is that ama strikes from the trade unions, especially from the trade unions, ama labor unions, which they are going to become very frequent and oppressive. Ongathi kuzothi ungajoyini nawe man-to-man. Angisibona manje ama-strikes kanjalo. It's either with us or against us. Yini ezokwenzeka ama-strikes oppressive? Ngiyacabanga ukuthi ngumnotho nofeyilanga ngoba into eyenza ukuthi abantu bastrike imali encane angisho kunjalo kwimisebenzi eminingi kuyimanje abantu bahliselwa amaselari abanye iselari ayikhuphuki but inflation yakhuphuka sengisho bazalwane umhlaba uyahenga nje we are just hanging by a thread, a thin thread. It's really about to break and everything, all hell is going to break loose. And uNkulunkulu usazibambile izinto while siselana emadolobheni
uthi phumani, phumani, phumani. Asiphumeni bazalwane. And you know the abanye abantu the message eCountry Living awayithanda. Ngoba umuntu uthi une-mention enkulu ayakhipha. Sengumbuzo omuhle wakhipha. Sekunzima ukushiya wafaka ama-tiles, ufake ne-swimming pool la emadolobheni. Sekunzima ukushiya. Umbuzo engihlele ngokubuza. Uma uJesu washiya izulu, uma uJesu wakwazi ukushiya izulu ukuze sisinde, yini enzima ukushiya ama-tiles? Ka-swimming pool, uma uJesu washiya izulu. Wafuna ukuyihlazo, kunesibonwa nje lesithombe. UPilate semkhombe kanje athi ngimenzeni lona. Seyiqeda kunikela ngoBarabas. Uthi akhe isifanele ngifuna ngikhulule uBarabas athi ngimenzeni lona. The king of the universe. Wahamba uJesu eboshiwe. Negazi lisehla emqolo. Umqhele wameko umcinezele ekhaya. Yo uJesu. But he did not deserve all of this. Kodwa ngenxa yethu wathatha konke and washiya izulu. Wadelela. Uyamona la mkhombe ngabe uzothetha. Uthi lona ngimenzeni. Ngenxa yethu. And thina kube nzima ukushiya isibani. Ama-mention. Lezindlu ezinamaphuli nama-talents. Athi uNkulunkulu akasiza. To be willing to make the sacrifice manje. And then the sacrifice izosiza thina. Because if we don't do this, sizowamukela uphawu lesilo but I can guarantee you. Uphawu lesilo is not going to give us ama-warning amaningi. Siyakhumbula last year ukuthi i-lockdown engaqala fast kanjani abantu bengalindelanga zigcwele abantu ey'tolo. That is how it's going to be. That is how it's going to be. So we need to exit the cities now as well. We need to pray. And sifunde incwadi Country Living, very powerful book, Country Living. Sifunde incwadi Country Living bazalwane. Uzosichazela ukuthi senze kanjani. And uNkulunkulu wesilekelele. uNkulunkulu wesilekelele. Mangathi kunzima sicabanga umnikelo kaJesu. Umnikelo wenziwe uJesu. Umnikelo wenziwe uJesu. I hope bazalwane sizwile isixwayiso sibalulekile kakhulu. Jesu washiya izulu. Wafuka uyihlazo. Impikile zangena lapha. Uyihlazo olunzima. Olunzima. Kodwa ngenxa yothando asibe willing la bazalwane to sacrifice anything, any convenience. Sibe willing ukuqala phansi. And uNkulunkulu uzosisiza. He has promised to help. Sisize bazalwane singafana ngokubeka. Sibabeke ngokubeka. Sicela uNkulunkulu asisize. Singabhuqa masivala. Bakwazi ukubhuqa ngakho. Bona manje boyingcwele siyakubulela kakhulu tata wethu. Oh Lord, we see very plainly that ilizwi lakho lithi Nkosi umnotho lomhlaba is going to fail. And then siyabona futhi nabantu Nkosi abasebenza ngazo zomnotho. Nabo bebona Nkosi into strange. Umnotho umhlaba wonke uzocollapse. But Nkosi nabo nangoku sisabambekile Nkosi kule system ezofika very very soon. Sincede Nkosi yezulu. Please Father, everyone who hears Father this morning, sincede Nkosi sizimisele ukushiya Nkosi idolobha. Sincede ukushiya Nkosi impilo bese kuyimpilo nje ukukhazikhazi nokukwebe izinto zilula. Siye Nkosi emakhaya abasizokwazi ukuzenzela Nkosi izinto singazodependa ku-system. Ngoba Nkosi lithi ilizwi lakho, the time is coming when we will not be able to buy or sell at any cost.
Oh Nkosi, please help us to have faith. Help us to believe your words. Help us to believe you, Nkosi, please, ndiyacela Nkosi nothando. And help us futhi not only to just go siye emakhaya kodwa ibe izimilo zethu zingalunganga, sincede Nkosi mina nge-character yethu. Sibe prepared Nkosi for ukubuya kukaYesu. Sibe prepared for i-crisis zokuqala. Sincede usihlukane nesono. Please, King of the universe. Please, Lord. Zininzi izinto sibekele zona emakhaya that are a benefit. Siyazi uba Nkosi even nezimilo zethu zingatshintsha nje ngokuhlala kwi-environment e-right. And uyafuna wena Nkosi ukusifundisa nokusondela kuthi nokuthetha nathi. Kodwa nje Nkosi kukhona ukubabhizi kwedolophu, nengxolo yedolophu, such that asiyiva Nkosi ivoice kamoya wakho oyingcwele. Sincede Nkosi nyhani senze lento oyithethile. We ask Nkosi konke Baba ngegama elihle likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen.